Bantu bami, ngiyawakhumbula amazwi ubaba kawasho kimi mhlazane esegulela ukufa. Wathi kimi mntanami, ze ungalinge ulahle ithemba kulezo vunguvungu eziyokabili ukuqumba phansi. Eyi washwaba uhlukani umphefumulo nenyama. Eshe bengiduduza umama. Ekwathi kuphela iminyaka emihlanu labe selithambe mina kuye. Ngakho-ke bantu bami, nami sengiyazizwa izinhlungu ezizonqoba ukuphila kwami. Ngakho-ke vulani amadlebe okokugcina ebese nilalela konke engifisa ukukusho kini. Inhlonipho bantu abami iyona ekalinani lezinsuku zokuphila emhlabeni. Impakamo ewukuzithola nje okungenasidingo. Hheyi ngoba kubalulekile ukuzithoba bantu abami. Hheyi kumele niqonde ukuthi umuntu ophansi akawi. Ithemba lilahlwa bantu abami noma ngabe izinkinga zinisinda kangakanani. Ze niqonde ukuthi izinkinga ziphele emhlabeni. Uyabona kwandonga ziyaduma lapho uyobalekela khona mntanami. Uyofica izinkinga ezingaphezulu kwalezi. Kumbe kwesamagagasi lapho uyobalekela khona mntanami. Uyofica izinkinga ezingaphezulu kwalezi. E, lapha-ke kusekhaya mntanami awufunda ukuzimela kusakhanya. Akuve kunzima ukulalela ukumamatheka kwenhliziyo uma umqondo usalimele. Impela angeke ufihlele muntu ubuhlungu obuyokudla inyama, ubuhlungu obuyokuququda umzimba. Emhlabeni thina sathi uma sithwala kanzima safunda ukuzithoba amanxeba ngolayini benkondlo. Hheyi ngoba sikulishumayela njalo ihubo lokuphila egameni lenkondlo. Ziyosulwa zonke izinyembezi zabakhalayo. Ngenkondlo siwathobe wonke amanxeba abalimele emqondweni. Nkosi ngipha amandla okugcina ongabahlulela abantu ngokuhluleka kwabo. Noma ungasale usubenza bekuqonde ukuthi inkondlo iyimfihlakalo yokuphila. Bathi ababhalayo inkondlo iwudondolo olucathulisa impilo. Inkondlo bantu abami iwumhlengikazi wezimpambuko. Uyazi izolo ngike ngavakashelwa impilo bantu abami. Ngale nkathi izongixoxela kabanzi ngendaba engapholisanga maseko kumdudu umqondo. Yathi bonke abahlulekayo ukumelana nayo bathuka sebeziphuce bona ukuphila.